Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli elilotshwe nguMatewu umpostoli isahluko sesishaka lolunye ivesi yeshumi nesishaka lombili kuze kube amashumi amabili nesithupha. Kwathi lapho uJesu esesixukwini kwase kusondela umnumzane othile ekhuleka kuye ethi, Nkosi, indodakazi yami isanda kufa. Ake uze uyibeke izandla khona izophila. Wasuka ke uJesu wamlandela kanye nabafundi bakhe. Nangoke owesifazane owayephethwe isifo sokopha iminyaka eyi12 esondela ngemumva kukaJesu ethinta umphetho wengubo yakhe. Lokhu phela wayecabange ethi uma ngike ngathinta ingubo yakhe nje ngosinda. Wathi uJesu ephenduka wambona wathi, Themba ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Wasinda ke owesifazane ngasona leso sikhathi. Wathi ukuba afike uJesu endlini yomnumzane lowo, wabona abashaya imitshingo nabantu abaningi bekhala isililo, wathi, Dedani ngokuba kayifile intombazana kepha ilele. Basimze bamhleka. Kwathi ukuba bakhishwe abantu, wangena wabamba isandla sayo, yayisivuka intombazane. Lolo dumo lwase luhlakazeka kulo lonke lelozwe. Thandwa zami, inkonzo esibukayo namhlanje sifunda indaba esizwile evangelini likaMarkus isahluko sesihlanu. Insizwa ekuthiwa uJairus iyagijima iya kuJesu iyobika ukugula nosizi lomuzi wayo. Kodwa namhlanje silalela uMatewu exoxa le ndaba. Kunezindaba ezishiwoyo emavangelini esibiza phecelezi ngamavangeli ekuthiwa ama-synoptic gospels. Ngoba lamavangeli womathathu, uMatewu, uLukas kanye noMarkus, kunezindatshana abazixoxayo ezifanayo kodwa bazixoxa ngendlela ehlukile. Lento isikhombisa ubujula nomsoco nolwazi nokuhlakanipha abakwenzayo laba ababhala lezi ndaba. Asibukeni uMatewu ukuba le ndaba uyixoxa kanjani yena. Oyoqala kuverse 18. Kwathi lapho uJesu esakhuluma, yafika insizwa noma wafika umholi waguqa phambi kwakhe. Ngiyayithanda leyo ndaba ukuthi uJesu ubesakhuluma, uJesu ubesashumayela, uJesu ubesabhizi, kodwa lo baba akakwazi ukulinda, akakwazi ukunika uJesu ithuba lokuba aqede, ngoba usizi olumsuse ekhaya luyababazeka. Uya Jesu athi, Nkosi, angikwazi ukulinda. Athi, Nkosi, angikwazi ukuhlala ngilalele, kepha bengicela ukubeka indaba yami kuwena. Thandwa zami, khona izinto ezenzakalayo empilweni zethu la uthole khona ukuthi inkinga nokuxakeka kunzima empilweni. Angisakwazi nokulinda,
angisakwazi nokukhuleka, angisakwazi nokuhlala, sengiphenduke uhlanya. Ebusuku bonke balele, mina kodwa ngikwazi ukulala. Kwesinye isikhathi ungasithola esekuwena wedwa ohleli obhekene nosizi lwakho. Lensizwa iya kuJesu, iyaguqa phambi kwakhe, iyazelahla ebusweni bakhe. uMatewu uthi lensizwa ithi indodakazi yami seyishonile. uMarkus uthe indodakazi yami iyagula, seyingashona noma inini. kuMarkus lensizwa iya isanethemba lokuthi lona ogulayo usangaphila. Kodwa kuMatewu lo baba uya ingane yakhe seyishonile. Angiyazi inkulumo ayikhuluma noJesu ithini, kodwa enhlizweni yami kuyavuka ukuthi kungenzeka ukuthi wazilahla phansi, kungenzeka ukuthi wayikhala, kungenzeka ukuthi wayilila ebika usizi lwakhe ukuthi Nkosi, umntanami useshonile. Nkosi, othandwa inhliziyo yami akasekho. Thandwa zami, baningi abantu namhlanje abahleze emakhaya athi othandwa inhliziyo yami athi Nkosi seshonile. Ngicabanga omama who have suffered miscarriages, baphuphunyelwa izisu. Ngicabanga omama ababelethe bazala abantwana sebeshonile, ama-stillborns. Ngicabanga umama oshonelwe umntwana esamncelisa. Ngicabanga umama oshonelwe ingane. Ngicabanga umndeni isihlobo sabo sambe saya esibhedlela sathola ucingo kwathiwa akasekho. Ngicabanga olele esibhedlela e-ICU osabayo, bashona ngapha nangapha. Uyazilahla Jesu, uthi Nkosi, othandwa inhliziyo yami useshonile. Ukufa kwesinye isikhathi kuyafika empilweni zethu, noma ngathiwa sistrong kangakanani, kodwa mase kufikile empilweni zethu kunezinto ezikulimazayo. Kunabantwana abagijima emgaqweni namhlanje ngoba mhlambe kwashona umama, kwashona ubaba, kwashona ubhuti, kwashona usisi, kwashona owayezokwazi ukunginikeza impilo engcono. Khona kweminye imizi okuthe ngashona usibanibani, zashintsha izinto ekhaya. Esaphila uma ngangahlukumezeki, esaphila ubaba ngangithola konke. Angithinta lenkonzo eyenziwa yilo baba. Uyozilahla kuJesu, uyokhala kuJesu, uthi Nkosi, uthi umntanami, uthi indodakazi yami seyifile. Kunento engiyithandayo, lo baba uyakholwa ukuthi uJesu usangamvusa umntanakhe. Uyakholwa ukuthi umntanakhe oselele kobandayo usangavuka. Bangaki kuthina abakholelwayo ukuthi ihlobo zethu eyingenile ezibhedlela isazophuma? Bangaki abakholelwayo ukuthi abagulayo abangenokugula basangasinda? Bangaki abakholwayo ukuthi noma ngangasebenza kodwa ngisazosebenza? Bangaki abakholwayo ukuthi umshado wami noma ubungachitheka kodwa uNkulunkulu usangawusindisa? Uthi uJesu esakhuluma
lithi izwi likaNkulunkulu wabe seyilandela lensizwa. Yangithinta leyo nkonzo ngoba ifuna ukungitshela ukuthi wathi angaqeda ukubikela uJesu akalindanga mpendulo, wasukuma wahamba ngoba wayazi ukuthi uNkulunkulu uzomlandela. Khona umhlabelelo wamaRoma engiwuthandayo othi banenhlanhla labo bantu. Banenhlanhla labo bantu abakwazi ukukhuluma nezulu benethemba nokukholwa ukuthi esengikubikile Nkosini uNkulunkulu uzangenzela kona. Asho njalo obhala incwadi kaJobe athi bengiya kumfuna uJehova athi mase ngimtholile athi bengiya kuyibeka indaba yami. Uthi uJesu memlandela nabafundi bemlandela athi bheka nango wesifazane esondela efuna ukuthinta, athi owesifazane enhlizweni yakhe athi mangithinta umphetho wengubo yakhe athi ngiyakusinda. Ngiyamthanda lona wesifazane, asilazi igama lakhe kodwa esikwaziyo usegule umopho for 12 years. Thandwa zami, 12 years isikhathi eside ugula, isikhathi eside udatshukelwa abantu, isikhathi eside uyinhlekisa, isikhathi eside uchaza isimo sempilo yakho. Wherever you go kumele uchaze kubantu why ngigula kanje. Chazela lo kusasa, uchazela lo. Omunye uzophikisa, omunye afuna ukunika okuzokusiza, omunye uzohlekisa ngawe. Khona imibuzo ebuzwa abantu engenasidingo. Hawu Spanman, kanje ususebenza phi manje? Ungibuza ngoba nakho uzongenzani, uzongipha nomsebenzi. Awe Spanman, konje sewenzani empilweni yakho? Ungibuza ukuthi sengenzani empilweni yakho kodwa uzongisizani mangixoxela usizi lwakwami. Khona eminye imibuzo esingadingi ukuyibuza empilweni. Khona eminye imibuzo esithi masiyibuza ivusa ilonda namanxeba kubantu. Nginesikhathi eside engasisebenzi. Yes, ugraduateile. Yes, oza kwabo bayasebenza kodwa yena akakasebenzi. Yena akawuthola umsebenzi kodwa uthe enhlizweni yakhe mangithinta umphetho uthi konke kuyakupheleliswa. Mangithinta umphetho nami ngiyakusinda. Lithi izwi likaNkulunkulu waphenduka uJesu wathi angambuka wathi ndodakazi yami, wathi ukukholwa kwakho kukusindisile. Namhlanje ngathi ubengasho njalo uNkulunkulu kuwena. Sewulele phansi, sewusaba. Phakamisa isandla sakho uthi Nkosi athi ngicela ukuthinta umphetho wengubo yakho in the world of the spirits. Sebemile odokotela, sebeshayela amakhanda, bephikisana, bengaboni bazokwenzani, becima imishini, bethi konke kuphelile, bewuphakamisa isandla namhlanje uthi Nkosi cela ukuthinta umphetho wengubo yakho. Sewubiziwe kuma-interviews wangaqashwa uthi Nkosi cela ukuthinta umphetho wengubo yakho khona ngiyakusinda. uNkulunkulu somandla makabe nathi. uNkulunkulu somandla makazambula sinikeze amandla nomusa nothando negracia elivela kuyena iNdlovukazi yezulu isikhulekisi. Sinxusele isicela amandla negracia elivela kuNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.